Sizosuka manje sihambe se-police station sifuna lo ophethe icala asitshele ukuthi what is the update. Number 2, bese siya decide ukuthi laba abavula itoro bayavalwa or kanjani. High discipline. Yazi lalelani mphakathi. Yazi ukuthi kukhona laba basile ne. We're going to give directions ozoyenza into engafunwa. Sizomshaya ke thina. Oze ngengqondo yokulutha number 1. Oze ngengqondo yokulimaza itoro zabantu. Sizomshaya thina uqobo lwethu. So what we're going to do right now, amaphoyisa lana nini, we go to the police station sifuna update le akusi opportunity abantu abazosipina. We want justice. We want ukuthi kutholakala umfowethu angithi. Oze ngoba yena akala grocery endlini. Uzofuna ukugangela itoro zabantu. Sizomthela induku. So right now we're going to move. Indlela yethu yokumove angithi now amaphoyisa. Indlela yethu yokumove ase-police station. Branch commander no station commander, they will tell us how far are they and who's investigating, because we want to get an update. Asifuna ukuthi umndeni ukuba wona wodwa wazi ukuthi kwenzakalani kodwa nathi silimela ngithi. So ngizothathela leadership ukuthi leadership ne-leadership may control abantu bayo. Mina ama-crime fighters ne-action essay, you will be controlled by me. Angifuni manyomfonyomfo. We don't want abantu abazonitha snacks la. Amabutho will be controlled by the leadership. Political parties who are here, can we allow the leadership to control your people? Because if you don't control them, we will help you. And it's not going to be nice, isn't it? And as well, it was on the school. So when tell us when not discipline. Malume wami ontombela. Yabonga siyabonga. Ngiyaxolisa alenja. Ubiza mina ngomshaka. Siyabonga. Sendaba zethu. Siyabonga mfowethu. Siyabonga bafu. Siyabonga. Sazobonga. Ngiyaqhubeka nakusasa qhawe. Mama siyabonga. Insizwa zakithi siyabonga. Siyabonga mfowethu. Siyabonga. Hayi ngisesiquza Uphonye belisi. Ngeke akakehlilo. Akakehlilo. Awu. Awehla ngeke. Yabona kusasa. Yabona umhlola wena. Ngiyamtshela. Ukezoba yena. Lo isicelo sami leso ngikhubasekile. Ukuthi angaholi. Awu. So qhawula kithi imashi qhawula kithi ihambe kahle kakhulu qhawula kithi udlulisa nje yonke indawo ekho abantu abangabonanga yonke into ibe impumelelo qhawula kithi kwaze uthina ngibuzwa imashi ihambe kahle qhawuze uhandova ngisho imemorandum yaphinda yaqhubeka futhi abantu bakhombisa ukulangazelela ukuthi banendlala kakhulu ngoba sibonile even imashi sebeyihand ovile imemorandum kodwa abantu bebesaqhubeka beyisupporta kakhulu la imashi ebise bekahlahla besekhanjwa kodwa bese kuyimashi yokuhamba hayi malume ngiyakuhlonipha qhawe
Ngihlonipha Mbangazitha Yeah. kodwa ungakhuluma izinto engingazizwa kahle. Yeah. Into ebalekile njengamanje ukuthi Yeah. ngicabanga ukuthi khona indoda eganwe njengami. Yeah. Nomfowethu uNdabandaba. Yeah. No dadewethu Jacinta. Namabutho onke akaZulu. With an authority from His Majesty. Yes. Yeah. Yokuthi cha. Impela kubalekile ukuthi abantu abangekho emthethweni bayingozi ezweni lethu. Yeah. Awekho amazwe singahloniphi. Yeah. Ikakhulukazi lawa ngomakhelwane wethu siyawahlonipha kakhulu. Yeah. Ngoba iyona step zokuqala makuthiwa khona inkinga South Africa yokubalekela khona. Yeah. Into eyinkinga ke yokuthi uhulumeni wethu ukhombisa ungayiboni yonke lento yokuthi lento ababeyifila ngama-80s Yeah. nama-90s before the democracy. Yeah. It's the same thing that the history repeats itself. Yeah. Kodwa ke ngoba sesiphila ezweni elinomthetho. Uma ngabe thina sisihlose impi, asinayo inkinga yempi thina. Yeah. Nokufa futhi asinayo inkinga yakho. Kodwa sihlose ukuthi abantu bakithi especially thina njengamaZulu sithuka ngenhlamba yokuthi thina sinabantu bodlame, singabantu abamoshayo when we express and demonstrate who we are. Sibizwe kuthiwa singabantu bodlame. Yonke le nto leyo iyayikhombisa ukuthi ngempela kushuthi thina sisizwe singelutho. So njengamanje ke ukuhlangana kwethu kanje kube impumelelo enkulu kakhulu kusukela ePitoli kuze eJohannesburg kuphinde kuzoza ke nakusasa nakhona futhi kuzoba impumelelo ngoba akekho abantu abangayidela ngalolu hlobo abayidele ngalo. Nani bafowethu siyanibonga yabona ukuthi nibe truthful to our country, truthful to our generation. Ngiyayibonga kakhulu ngane ukuthi le nto kusasa sehibro kanye naseyuvele ngoba umphakathi wonke waseGoli usiqinusile ukuthi sihlale noma yiviki noma 2 weeks sila asizunyaka zakhe sizoba la eGoli until all the problems resolved. Akunayo indawo engabizwa kuthiwa yi-no-go area. Icala lelo lokuthi in our country sinikeza amakwelekwele imvume yokuthi kube khona indawo ekuthiwa ayithintwa ngoba kukhonya bona yabona. So nje ukuyibongela Qhawela kithi ngempumelelo uqhawe yemashi yanamhlanje even isho second of memorandum ngoba ipoint lami kahlahle bekuyilelo Qhawela kithi lokuthi even isho second memorandum kodwa abantu baqhubekile bahlala sayiwokhela njengoba kade nokha nje kodwa baqhubeka bakhombisa abantu ukuthi bahungry balangazelele yanto leyana ingakho namanje abantu belana begcwele la iPark eJP Park. Namanje ke mfethu ke into emnandi ke la akuzuqhuma spam njengoba sesibona ukuthi abafowethu bephuma esandleni makunemicimbi emihle la kule ndawo asiyifunika leyo nto ngoba sicela ukuthi uZulu wakithi nensizwa zakithi ngoba insizwa yakwaZulu lokho asingafihla bafowethu keke yithi abantu nabelungu bayazi ngapheka kwalokho sicela ukuthi bayihloniphe abantu njengoba sihloniphile akudestroya ngalutho amakolekole aqhubeka vale ngoba nje bevalile nje akho umuntu awekho emthethweni. Leyo nto leyo ibaluleke kakhulu ekuthenini imemorandum ihandoviwe kubaba uPanyaza. Le expression etshengiswa abantu ngicabanga ukuthi uPanyaza Lusofu is one of the great leaders because amandla umuntu awahliwa kwaZulu. uPanyaza inayo indawenyana yokuba umholi nje otholakala ngathi unawo uqonda limehluleka iGoli ngoba likhulu futhi isystem abangaphansi kwayo njengokhongolose vele isystem efailayo yayizwa lona isystem efailayo ehlulekile ukunikeza abantu into abayidingayo. So ke manje ke umsola kwethu vele ikhaya esimsola kulo yilo leli kakhongolose. Sicela ukuthi athatheke leyo mandate ezisho ukuthi iya implementwa futhi basithatha serious ngoba abantu mabengasathandi bayaphuma esandleni ngoba ngaqala futhi kulelizwe namanje nje wonke inja ekhulumayo ithi siboshwe ngani senzeni for being peacefully and demonstrating for who we are. Ayikho xenophobia, ayikho tribalism. Ngapheka kwalokho sicela ukuthi wonke amaqembu ezepolitiki azi ukuthi siyayinyanya lento yokuthi
afuna ukuzokhankasa la sihlangane khona singama South Africans silwela izwe lethu awayiyeke leyo nto leyo angaphinda yenze ngoba uma ufuna ukukhankasa uyabahlanganisa abantu babe yilento oyifunayo bese uyalokhunja bona babanjwe ngamasende iconstitution ne mandate yamaqembu ezepolitiki ne code of conduct yamaparlamente nayo yonke le nto leyo abaqhubeka bebambeke lapho ke kodwa thina inkinga siyayibona down there because being on the ground it make you see and wazi ukuthi ke konakala kangakanani ukugcina cela ukudlulisa dabuka kwami kumfana owayenethuba lokuthi in our generation angasiphatha wahluleka. I'm very disappointed in Julius Malema ukuthi athatha imali yamakwelekwele akwazi ukuthi ayibone njengekusasa ngoba ungabuza ukuthi uRamaphosa uyi top 5 abantu abama-billionaires eSouth Africa uma ungabuza ukuthi i-society ihambisana naye yini cha so it's falling into the same routine and that is very dangerous. Mawushiya abantu bakini uhambe uyokwenza into abangayithandi afumene amakwelekwele ngithe mina KwaZulu Natal akamukelekile namanje repeat Eastern Cape akamukelekile uhlelo lwabo ke bathatha imali zonke abayithola emakwelekweleni bese belayisha amaphare emabhasini beyohlangana nawo laba bise khona imbizo yabo ukuze kubonakala sengathi abantu bayabathanda noma bayabasupport ayikho leyo nto yabona mawungabuza ukuthi umuntu okwazi ukudela uFloyd Shivambu umuntu okuyena owayebe insika ye-EFF adele uMbuyiseni Ndlozi one of the genius youngest leader in this country lo muntu lo ajenga ngabe nendaba angabe naye remorse yokuyobhawa down athi bafowethu la ngone khona cela ningisole ngidani phe kwami kodwa ningibulali ningaba wethu akazange akwenze lokho because it's comfortable on corrupting the system, is comfortable on getting his political career perish in a name of getting imali. Above that ngicela ukuthi wonke umuntu omusha wherever you are 2000s 90s and 2015 kanjalo bonke abantu abasha ngicela ukuthi bonke bahlangane bajule ngomlando uJulius Malema ugijime waya kuyo investor kwi future of this country wadla inhliziyo zeingane zethu ngoba zidinga liberation zidinga iremorse yokuthi they want the future and then he corrupted them and then uku corrupta youth namhlanje some amehla avulekile abanye amehla avulekile this world South Africa they must know that he is not a right person. Kodwa yes umungabaluleka ke nje abahlali baseningizimu Afrika njengoba kuyo ukhethweni lasekhaya noma la kuma local municipality bungabaluleka ubathini mhlambe mina as a result of where I'm standing ngifuna ukusho lokho ngingahlonisi ukuthi izolo lonakele and ngelikhululwe ama local governments elections liyokhululwa unational government bengathi mina and ukuprove ukuthi abantu base South Africa ba angry kangakanani all provinces in South Africa they must abstain they should not vote for anyone until they change this country and this country must be given to the people who are trustworthy and people who will represent this country. The only thing that I can say to the whole society of South Africa is to abstain. Because any into sikwenzile ukuthi sibuke system ukuthi ay better the devil you know. It's no longer about the better the devil you know. Waqhamuka MK trying ukuthi ikwazi ukuthi uthatha izwe and I was not a part of them. And if you can ask yourself but why I was not a part of MK, it's very deep.
and mawubuka kuyafana nokuthi MK yasongolwa yimi. uZuma was on his downfall as a former president. Kodwa ekuboshweni kwakhe salwa sonke South Africa. Samvusa wama kulezi izinga bekulona. Emveni kwalokho iSouth Africa yonke yaba nesililo sokuthi akaphuma ejele. Saboshwa. Mina waboshwayo where I am. Ngalandela ukuthi ngikuphi. Ngazingela ukuthi ngikuphi. I'm on my own. Nezikweletu zami ngabhekana nazo. I was not doing it for ukuthi ngirecognize. Nothing. Same thing applies to ANC. Yasikhulula yashiya ehlathini. Same thing applies to EFF. EFF was the hope for the young generation. Is no longer the hope of the young generation. Now it's time for us to abstain until we find the right governance of this country. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Imashi itolo lapha neFosloras la kunyamalala khona umazi ukubheka ngemva kokuthi Masomalians azame ukuthenga isitolo sakhe ale wabe sebenyamalala lokukholakala kona ukuthi uthunjwe ngiwo uMasomali abophakela umthakathi ngizwe umchunu boColani bo bantu bemasha amabutho they were there yesterday. Bamasha basho ukuthi angeke kuze kube khona sitolo sebantu bokufika lesiyobe sivuliwe lapha eFosloras until aze atholakale umazi ukubheka. It's a very very heartbreaking story and let's hope ukuthi utotholakala saphila. Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you on the next one. I'm signing out. Goodbye.